Yabo bawo. Yabo. All right. Yeah, injalo ayijiki uma isinje. All right. Awuthi ngizinike isikhathi. Right. First time seeing this, ngosibhodlo zamafu. Mbatha uvukani. Ishintsha nsoma amavula kuvaliwe emzini yamanye amadoda. Umnumzana wamanzi ungqingetshe. Dubulani intombi sesizweni. Iyona inyanga le ilapha ekhaya. Ngoba liqhubeka ongenakho bela ngoba afa soza bekhona. Kanyambe mhlophe indoda iphindeke kaningi makwenza kwenzeka. Umlomo ungathethi imanga. Shando kandaba thiya ngakomo fawazani bethiya ngamahlahla. Ushando nganani nasentendeni yesandla yonela. Naso thini lo mkhonto ahlale athi cha baba. Yebo baba. Right. Ngoba ngenza lesiqephu lomqophiswano. Ingoba ngifuna ukuthi ngiyiphinde ngiyicacise lento. Very clear. We have made things very simple. Sesenze izinto ukuthi zibe lula kunanoma ubani oxhumana nathi. Naloma iluphi uhlobo losizo umuntu aludingayo. Okay? Yabo. Healing, my friend, is rendering a service. Services come at specific rates depending on the type of service you are rendering. Right? Uhlobo nohlobo lokwelashwa akwefani. Kuyahluka ngezigaba nohlonze lokwelapheka kwaloyo muntu. Sinenzele kwalula. Mawungena kwi-catalog yethu 062 652 4346. Inombolo yethu le WhatsApp siyashintsha. It's been close to 5 months. Yashintsha ngoMay. If I'm not mistaken, April, end of April, 1st of May, besishintshile. Because it had to be very clear ukuthi it's a family practice with family remedies from the whole family involved. Ne? That is the reason why mawuthi uyangena kuleyo catalog ungene ushaye lapha kwisithombe ubona yonke into. Lonke uhlobo lento ewulusizo esilenzayo lukhona lapha. Okungekho lapho ingoba mina lo angikwenzi ngoba kusho abanikazi bomsebenzi. Uma bethi hayi manje. It is what it is. Angizilawuli-ke mina ngebhadi. Ngilawula amathongami. Mayethi cha. Right? Yonke into ilapha. So le yokuthi umuntu athi ufuna ukusishayela, afuna ukuzobuza, futhi ukuzowenza ini. Isona sizathu leso nginamashow engwenzayo la athi ask umkhulu, buza umkhulu. Lapho la uzowenza khona leyo nto. Mawuhlulwa ilokho akusiyona indaba yethu le. Mawusulashiwe usukathintwa indaba yakho nani, that is why there is a feedback show. So we've covered all spheres. Senze isiqiniseko ukuthi
zonke izinhlangothi zinjani? Ziyasizakala. So ilula le ndaba. Nangena ubone lolu hlobo olusizo olufunayo, ulishaye lizoya directly to whichever division and they will take it from there. If it's an order, it's there. If it's a consultation, it's there. Whatever, it's there. Yonke into esiyenzayo ilapho. Okungekho ngeke kufakwe ngoba kufunwa wena. Angizilawuli, angilawulwa umuntu mina, ngeke ukubone lokho. Indaba injani? Inabanikazi. Made it very clear, ne?